engilekile kaningi. Abaculi boMaskandi bebehlangene ukuyobhonga emsanini kubo kwayomsakazo ukhozi FM insizwa uBheka wakwaMchunu lapha nabobhonga emsanini ke ngenkomazi yenkomo ngaza ukuthi ke ake ngithathele ithuba nginibele phinde futhi nginamukele kwi-channel ehamba phambili inkezo mina ngaza ukuthi ke umfeza umuntu ungakhuluma bathi ilast bona makumede mhlabe ema ukuthi usemusha ngizoqinisekisa ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare uyikhona okukhulu kunakho konke wenganza kwethu abaculi boMaskandi lapha nabekade behlangene ukuyobhonga emsanweni ngenkomazi ekade bayonikela ngayo kubo kwaBheka umfoko kaMchunu lapha insizwa kuzokhumbule ukuthi sishiye ngalo sibili ngekhathi santambama kusabela khona imibiko yokuthi insizwa isekhe emhlabeni uzokhumbule ukuthi namhlanje bekuyisikhumbuzo sakhe umfoko kaMchunu eThekwini lapha na kuhlangene khona insizwe eningi kanjalo nentokazi ukuyobhonga futhi nakhona ukuyoba kwenza isikhumbuzo sakhe lapha noBheka umfoko kaMchunu baculi kuthembe kade leholo somnandi uthokozana umfokalanga bekunabaculi bafana noKhuzani uGatsheni Gagula Sophongolo usaliwa lapha kanjalo uCevuzile baningi kakhulu nganza kwethu bahubhe lapha insizwe kade zikhona ekade ziphelezele lapha ke okanye sihlanganyele lapha ukuyovela kubo kwaBheka umfoko kaMchunu lo msimbo okhalimali bebangabanye nabaculi okanye inyanga wabanye balapha bendabuko ekade bekhona ngaza kwethu sithi into enhle kakhulu lena bethu sijayele ukubona lapha noMaskandi mangabe kuvela umshophi okanye khona into evelile bayebahlangana lapha nabaholo yenu babo somnandi umfoka number 4 lapha ke bahole ukuyohambisa lo mnikelo okanye imali yamakhandlela sithi aqhubeke nje sikubone kwenzeka nakwezinye izindawo sekuncoma kakhulu sakuphasisa wenganza kwethu engathi ke bangabanda abaningi ngokuzayo sibona okuningi kunalokho ngaza kwethu ke mhlawumbe nalithino lwakhuvo ngaludaba lesivele hlana bana comment section ungitshela ukuthi mhlawumbe lithino lwakhuvo ngalolu daba mina ngilasibona ngaza kwethu sengiphuma nje nanyethembe sunyabuye futhi nezinye ezilandelayo kwivideo elandelayo nibe nosuku lumnandi subscribe ngithanda khona.